Sukumani bafana ngenyawo. Sukumani bafana ngenyawo nanga umuntu usefikile ufuna usizo madoda amadala. Yini nangilande emanzini bafana? Yini athi azosebenza abantu? Nanga umfana usefikile. Enza njalo madoda. Woza ndoda. Ayi baba yayizuba lento leyi. Ngokuthi sayona ayi. Hey wena man. Usukuba weak hayi. Ay, uzayithola kanjani into efuna? La musu kuba uphondo la. Musu kuba uphondo ngathi uthinga lenkosazana umuntu uzongena kanjani? Ayi. Ayi. Hayi yathi ngiyabona why naye. Hey wena. Hayi. Musu kuba weak. Hey. Hayi. Buyela phakathi. Buyela. Hayi. Ngena emthini umosha isikhathi. Hayi ngisayila. Yabona la. Ngisaqhubeki la. Ngicela buyisa imali yami bese ngikufakele yona. Ayi. Hey wena. Wakho kuzaphi lokho? Imina ongasafuni. Ngingeze imali yami sengiyikhokhile. Ya. Emva komsebenzi emingako esiwenzile. Ayi. Nomsebenzi omngako sahlalele uyiphina kanti wena. Angakukhokhisi nansi ngishaya. Olo. Mzala kunjani? Mini noBhilidi. Awe mzala. Kanini phela hlobona lempilo nina nishintsha njalo inamba. Usunenye futhi. Hayi mzala unganaki lento kulahla amafoni. Mzala. Ngicabanga ukuza ngalapha eMaritzburg namhlanje isimo senhlala sihle la ngikhona. Sekwenze njani ngalapha? Hey mzala izintwana ezingatheni nje mzala kodwa ngokuhlala mase ngifika lapha. Ayingeke mzala. Phela ubuye ukhumbule mzala ukuthi wahamba la kunabantu abakufunayo. Yabo? Namanje basakubuza la kini. Bani futhi manje labo mzala? Mana wemne wethu. Awukhumbuli wena ukuthi ngelanga uhamba la wena wahamba uboleke inkulungwane ezili10 zamarandi okuyi 10,000 lokho. Wangakukhokha. Hayibo. Akashonanga into yomuntu mzala. Ashonanga washoniwele lakhe niyaphila. Kodwa ngizothaphile manje indawo kuhlala. Hayi kwase kuphuthumanga kantoni usuwenzeni lapho? Mzala ngiyeza lapho ngiyeza mzala. Lalela. Khokha imali kaMakapisi wena uphume inkingeni uzohlala kanjani endlini ungaphuma Big Brother la ekhaya? Kahle wena mzala isimo sama. Hello. Phela lona ethama ukufaka intaba lokho. Yemadoda. I don't know Bhilidi abanjani. Ngizolala laphi ke? Ngoba ngeke ngilala endlini namhlanje. Okay. Hayibo wendoda. Ngoba leyo ngubo sihlela ngayo nje noBhilidi uyisaphi manje? Ngiyabuya.
Hayibo. Amabhilidi angayidayisani ngoba indala kanje? Aw, mhlonishwa. Sabela ukuvusa phela mhlonishwa thina. Siyabahlonipha abantu. Phuma nje ekhaya lethu. Sithungathela ndoda abathu nobhilidi. Ngabe sekukhona sekwenzile. Aw baba lo. Aw. Unganginaki lokho mhlonishwa. Bakithi. Hayi. Simkhumbule nje umngane wethu. Uphi? Hayi unobhilidi uhambile, uhambe izolo angimazi nokuthi ngekho. Ngabe uqondo usisheda yakho la ngaphakathi. Mengekho la uhlala lapha. Uyabona nje impela ngihlala naye impela unobhilidi. Kwanami nje angazi ukuthi uphila hlobo lempilo. Angimazi nje impela. Engabe nje uqaba manga. Ngoma uqaba manga uzochama uphuze mfana wami uyangizwa boy? Hayi angangiboni ukuthi ngaze kufike lapho nathi. Mawukuthi anikholwa ngingangena nimbheke. Makeneke. Awungene la phakathi umbheke. Ungaqalaza kakhulu vele akusisubsidy lo mjondolo. Indaba ngathi ukuphatha kabi ukuthi umjondolo. Hayi nami nje ngikashilo. Emjondolo. Hayi cha usiphele nobhuti usekubeka kambi. Hayi ngikhokhe rent nje nami. Emjondolo. Kodwa nobhuti masekubeka kabi kanjeni. Kusemjondolo phela uthayela ngale umva udaka ngapha usemende ngapha kusemjondolo. Uqashe emjondolo. Cha kusemjondolo phela udo ngapha. Udaka ngapha uthayela ngale emva. Kubizwa ngaleyo umjondolo. Akekho. Usikhonzele kumngane nobhilidi. Hawu, mhlonishwa awume la siyayithola lento. Hey, mana lapho wena sisathana. Udubalala bana. Makere kawushayela sibaya. Wewe, ufikirani wena? Uyafika. Uyafika. Ngokwazi. Kashani, ngokwenza, ngudubula, kwesejani. Gada wena, gada. Makere ngubulala njani? Sishayela ekhaya. Awubona ukuthi nambulala. Uzokudazi kani wena? Uzokudazi kani wena?